Kukhona izinto ezinhlanu ezibalulekile ezingaba yingozi yokuthola umdlavuza wesisu. Okokuqala, ukudla nendlela yokuphila. Ukudla okunesawoti eningi, ukudla okucutshunguliwe, ukudla okunesawoti, ukudla okushisayo kakhulu nokugayiwe kuyizinto ezibalulekile ezingaba yingozi yokuthola umdlavuza wesisu. Ngaphandle kwalokho, uma ubhema noma uphuza utshwala, nakho lokhu kungaba nomthelela ekuthuthukiseni umdlavuza wesisu. Inombolo yesibili, i-Helicobacter pylori. I-Helicobacter pylori yigciwane elibalulekile elingahlala esiswini. Uma leli gciwane lihlala esiswini sakho isikhathi eside, lingadala ukucasuka okuqhubekayo noma okwaziwa ngokuthi ukuvuvukala, bese liguqula lawo maseli esiswini sakho abe amaseli omdlavuza, futhi liyingozi enkulu yokuthola umdlavuza wesisu. Okwesithathu, ukuba nomlando womndeni wokuba nomdlavuza wesisu noma eminye imidlavuza emndenini wakho. Lokhu kungakwenza ube sengozini yokuthola umdlavuza wesisu, futhi uma unomuntu emndenini wakho onomdlavuza wesisu, ungahlolwa. Inombolo yesine, isifo esingamahlalakhona se-reflux ye-gastroesophageal. Ukuphindela kwe-asidi kwenzeka uma i-asidi igudla ibuyele esifubeni, esophagus, futhi lokhu kungalimaza amaseli, umgomo ongaphakathi esiswini nasemgodleni wesifuba, bese kungadala ukuthi lawo maseli aguquke abe umdlavuza. Futhi inombolo yesihlanu, ukukhuluphala. Isisindo somzimba esingaphezulu naso singakwenza ube sengozini yokuthola ukuphindela kwe-asidi okuqhubekayo kanye nomdlavuza wesisu.